Sanibona nginibingelele kusayimina-ke udaka lentabamlilo udlula bemjeqeza untombi ziyamlandela kusaba amasokazo. Ubafazi bamfunani ngoba kanankece nje mangibabuza bathi asifuni lokho nakho sifuna lokho yikho ukucija komcibilisho lo ngibafica besaceba macebo okungicoboshisa ngibacoshe bacoshise kwabhontshisi ngibashise ngelanga ahleke baze baqephuke. Ngithe ake ngidlulise lokhu-ke bantu bakithi sizwe simnyama, khuluma kahle kakhulu nabantu abamnyama ukuthi owakuphi kodwa ngikhuluma nabantu abamnyama. Speak with you melanated people ukuthi kumele kusukela manje nganibuka nje abanye benu nizenza ama-intellect nizenza izinto enazi kakhulu this and that. Ya mina ngibiki vele we have to fight for what we call our country, so call our country, yabo, so call our country iyona nto esiyilwelayo, silwela umhlaba wethu, umhlaba wokhokho. Ya engizokusho nje ukuthi into ebalulekile ngeke ngikuchaze okuningi ngoba vele ani-understand lutho, anihluphi futhi ngak-understanda lutho. Nina nihlezi ni-worried ukuthi nisasebenza ngale ngqondo yobukhotheni kahle kahle, kumele ngikusho lokho. Iningi leni ni-operate ngengqondo yobukhotheni, yobulima, yobudomu. Aniyenzi i-research, niyalandela izinto eningazazi. Into efanele niyigade-ke ukuthi umlando, futhi nina nomlando ninendaba nawo, aniwulandeli umlando nibheke ukuthi ngalesi khathi kwenzeka u-1 no-2 le nto yaseva yiphi i-purpose. Because izinto ey'ningi ezenzakalayo manje ukuduma abantu, kwenza abantu bathithize njengoba nithithiza nje nilandela i-system, anishintshi lutho kwe-system kodwa nithi nisebenzela yona. Manje iningi lenu nama-agent e-system, qhubekani ngeke size sinivimbe kodwa into engizonitshela yona mina ukuthi into efanele niyazi yonke into eniyenzayo isebenza against nina ngoba anazi nenzani. Nenza izinto eningazazi, niphusha izinto eningazazi, ama-agenda eningawazi, nilandela izinto eningazi ukuthi who is behind, nanokuthi yini i-cause yaleyo nto. Is le nto eniyilandelayo iseva exactly the cause eniyifunayo noma nicabanga ukuthi izoseva? Inamandla amangakanani ukuguqula izinto lezi ekufanele ziguquke? But okubuhlungu ukuthi-ke la siphila ngaphansi kwe-system esebenza ngani ngomdlandla wabantu, esebenza ngegazi labantu, especially thina abantu abamnyama. Le system idla igazi lethu. Kuyimanje obani abagijimisa abanye abantu emgaqweni? Thina abantu abamnyama senzani? Obani ababulala abanye abantu abamnyama? Nina. Naloko nitshela ukuthi nina into e-right ngoba nilwela izwe lenu. Aniboni kodwa ukuthi nisebenzelani, nisebenzela isitha. Qhubekani. Kodwa mina ngithi nikugade lokho ngoba nesikhathi sayo yonke le nyavunyavu siphelile. Kufanele ubheke ukuthi uma uyifaka entweni uzifaka uyayazi yini, uzibuzile ngayo, noma unendaba ukuthi noma wena ulandela bonke abantu babenza nawe ufuna ukuthiwa nawe ubukhona. Qhubekani ngoba abanye benu sengiyanibona ningene ey'ntweni ngoba nithi nifuna ukuthi hhayi nami ngangikhona kwenziwa ukuthi. Qhubekani. Thina ngoba siyayazi ethi i-role esiyidlalayo and ngeke ngikufihle mina vele bengisay'buza ukuthi iyiphi indlela, ngigcine sengibonile ukuthi vele ayisekho indlela elula. Le vele iyona indlela ukuthi wonke umuntu abuyele la ebuyela khona. Kodwa-ke okubuhlungu ukuthi uma nichitha igazi, lonke igazi enilichitha nazi ukuthi lizobuzwa ezandleni zenu, nani enibasaphothayo ngoba yonke lento iwubuthakathi. Ukuthi inkinga yena aniboni nini. Ungitshele mina ukuthi abantu abasebenzisa intelezi e-South Africa ayikaze isebenzisele for the good use. It's always isetshenziswa ukwenza njani, ukwenza abantu ukuthi baye phambili kuphela banganaki ukuthi benzani. Thina-ke sikhule ngayo intelezi, siyayazi yabo, asona idomu. Nina ngicabanga ukuthi lobu budomu benu enibenza nifuna ukuthi sonke senze ubudomu in the name of doing a good things. Kukhona kwesinye isikhathi uthi wenza into enhle kanti uyamosha. Ngobani? Wena kwi-position yakho awubhekanga ukuthi lokho kwenzayo ukufanele yini ukuthi ukwenze. Kukhona fanele bakwenze vele.
nestand senu ukuthi where you stand. Manje ngayibheki ngizoloko nifeed i-system kodwa nikhala inkinga yenu mina ngizonitshela nama-agent e-system nina nisebenzela nina isitha nina niy'gqilaze sitha nikuboni kodwa lokho ngobani nilele emqondweni nilele abanye benu vele nama-NPC nje niyizinto ey'progrenyiwe nje ukuthi zi-existe ni-brainwash-we ngale ndlela leyo ukuthi eyi angisazi wayisho uKing lento wajike wayishonela sengiya-understand-a why washona kabuhlungu kanje uKing is because kwakuyimoya yayilwa naye because iqiniso ayeliphethe neqiniso ayelipreacher ku-music wakhe wayengahlehli. Uthini uKing? Uthini i-agenda yestrada niyikelemele ingakho nibiza abanye odakhe ngamakwerekwere ngoba i-agenda yestradi aniyikelemele anizange nayikelemela futhi. Baningi niyayibuka nizenza ukuthi niyazi nizenza izazi ezingenalwazi ezi-empty emakhanda. Nipendwe ngalo ulwazi nina ninalo ulwazi nizipenda ngalo ulwazi nigqoka izinto ezinolwazi kodwa nina ngaphakathi aninalo ulwazi lwenu ukuthi nina ningobani yabo. But-ke kulungile engikushoyo nje ukuthi mina ibhekeni izinto enizenzayo nizibuke ukuthi zinisaphi ngoba kusasa uzophila kwimiphumela yey'nqumo oy'thathe namhlanje. Mina engikushoyo kodwa ukuthi yonke into oyenzayo especially leli gazi enilichithayo in the name of whatever kodwa nisebenzela abelungu le power into eniyenzayo ekugcineni yonke into eniyenzayo who's behind yona ubani onisponsorishayo. You don't check that especially uma uzokwenza into uzochithe negazi who sponsor you. Kulungile zenze ngathi aniboni kodwa kusasa kuzokhala nina mina ngizonitshelana ningasho nithi udaka lentaba yomlilo akanitshelanga thina sonitshela ngoba thina siya-observe siya-analyze siyajaja siya-scrutinize nina ni-scrutinize niyaxuma nje ngoba kufuna kuthiwa nani benikhona. Qhubekani bafowethu sohlangana kodwa.